Manje kusiyitshela ukuthi uwumfazi. Pho, Ayanda, awukahle. hlangana phana. Hayi. Yabona le nto yenza iyabheda ngazo zonke iy'ndlela nje. Kodwa ngempela abantu bazothini sebezwa ukuthi wena uzwana nosibali wakho? Siyajabula. Ubona ngathi ukhona umuntu ojabulile wena la. Nihlangana kuphi indaba zami vele? Ngoba manje angazi indaba nilokhu ninike yonke into yami ngila phambi kwawo wonke umuntu wena Sanele. Ngase uqala ungibatha nomuntu wahlaliswa kanje. Kwakhulunywa ngakho. Mncane. Hayi, kahle. Kahle. Ayanda, awushayise ngomoya lasekhaya he. Mhlawumbe nawe nje yo lokho kuvala le ngaphandle. Usinike ithuba singabantu abadala ukuthi sikhulume kahle. Bakithi nami nginodaba lana engifisa sukudingide. Ngiyaqhubeka ngomapho. Manje-ke ngizodinga umndeni wami mungixhase nami. Umthetho wami ngempela ngempela yini ngiyangihlolela. Umthetho wakho uyangidakelwa wena. Ngikubizile la ukuthi uzongisiza ngodadewenu onginika iy'nkinga. Uyasuka wena uzongitshela leyo nyongo ongitshela yona. Uthi ngenzeni mina le nto ongitshela yona? Uzongisiza-ke Sanele ungiphumele. Hamba Sanele, hamba. Ngoba uyazi into oyizele la. Hayi bo, hamba uzwani? Singiyacelela phela. La ngicabangisise phela lena. Ngiyacela. Uninga. Ngicela udle nkosi yami ngoba ngiyakwazi uyakusaba ukudla wena. Yazi uma ngicabanga ukuthi ngizokwazi ukudla ntambama kumele ukuthi ngihlangane noHlengiwe. Cabanga ngiphuma ngivele ngihlangane naye sikwazi ukulungisa yonke into ekumele ukuthi ilunge. Kusasa yonke into ihambe kahle. Hawu yini nekhipha kusasa noma hle? Lutho ngiyashada kusasa kushadana noSanele. Hey bozama. Uyashada wena. Mina khane ngazi manje ngalento kwazi uhlengiwe mina ngingazi zama. Bengijotha ukutshela. Oh yima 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 ngididekile mina la. Umagwaza bona sebayayivuma lento yakho noSanele. Ngicela ukuthi ungiyeke nje laba bafuseke. Bayavuma bavumi ngiyaqhubeka mina ngiyashada kusasa. Anginendaba nabo. Yebo Zama. Ubaba wakho yena uyayivuma yonke lento. Ubaba uvumile, ubaba uya-understand ukuthi kwesinye isikhathi kumele wenze izinto ngenye indlela ukuze uzokwazi ukuphumelela. Akukho okunye. Ma ngicela unga ngiyacela ngicela ungaqali ngoba ngiyakubona ukuthi usufuna manje ukungibhilitela ungishushise ngiyacela bandla. Ma lento kade ngiyifuna ngiyafisa ukuthi ngishade, ngiyafisa ukuthi ngibe nendoda, ngibe nomyeni, ngiyafisa ukuthi ingane yami izalelwe emshadweni. Yakwamagwaza lengane ma. Ngiyacela ukuthi ningivumele ukuthi ngijabule.